Umsakazo omkhulu. Uyabona le asikhulumeni. Awukho umsakazo ongawuvula makuthiwa kuhlonisa unyaka ngaphandle kokhozi. Akukho futhi ukhozi olingakwenza. Ngiyazi ngumlalelo lomsakazo. Akukho futhi ukhozi olingakwenza ukuthi lushintshe indlela yokunominate izingoma zokuhlukanisa unyaka ngaphandle kokuthi kube uwena okhetha izingoma ezifanele. Ake sibe ne top 10 emnandi yonke. Iphele lento ukuthi kunengoma ezithile esingayijabulele, esingayithandi, esingayifuni kulonyaka ka2025 masithande zonke. Yes, 2024 top 10 yokhozi ibimnandi kodwa not yonke. Lihle iqiniso kusezandleni zakho. Bafowethu, uma ungawuvulanga lo msakazo ukhozi ngonyuye kuba nesikhala esithile nje ukuthi hayi khona ukuthile ongakwenzanga nanonyuye awufile ngathi ngibekunyuye yabona. So ke ake senzeni